Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela Babu Dokotela, baba wesizwe, ubaba ojabulile. Namhlanje ngihlele noMakhosi esimthole endaweni yase Hammersday. iHammersday ikuphi na? Iku halfway waseMaritzburg. U50 umuza eMaritzburg, u50 umusuka eThekwini. Kushuthi abantu abasuke bese center nendawo yaseThekwini. uMakhosi uMdlozi, inamba yakhe ithi 0733465204. But into engiphatha kabi ngabo laba bezangoma ngoba nangisonsangoma ngihlaniphile ilento uthi abantu abekho ku social media. Umuntu uyambuza ukuthi ku Facebook ubani, ku TikTok ubani, uthi bese nathi hayi ithongo aliyivumi leyo nto. Makhosi awubingelela. Siyabingelela Babu Dokotela, siyabingelela. Yebo, okay. Social media kwenzekani? Ku social media Babu Dokotela ngikhona. Ukhona uzoba khona? Ngikhona ku social media. So ngase ngacabanga ukuthi no, othi ngivule okuzoba wasesigodlweni because benginawo mina wami uqobo lwami e social media oqondene nami. Okay. So imanga uvula ke ozoqondana nesigodlo. Uzovula kwele episode? Senguvulile in fact le nsukwini. Siqale ngoFacebook. Ku Facebook uba Makhosi uMdlozi. Banga ngoMakhosi uMdlozi abalapha. Imina kuphela akekho umuntu. uMdlozi wakho uspela kanjani? It's MDLOZIEH. Okay, umehluko loyo. Yes, uno IEH. Yes, uno TikTok awunawo igcine idatha. Ukhona ku TikTok. Khona ku TikTok nakhona futhi ku TikTok it's Makhosi uMdlozi, same as apply nalo page lami la ku Facebook. Ispelling siyafana. Siyafana, yes. TikTok siyafana na ku Facebook page lami kuyafana. Instagram awukho? No, Instagram bengakadvuleki page la khona. Okay. Bengimanga ngisazolivula ke la khona liqondene nesigodlo. Because iqondene na Instagram owami uqobo la ngizenzela khona into zami ezimuntu omusha. Okay. Yes. Okay. Makhosi ngiyayibona nje umuntu obusha. Ngifuna silungise spelling la kubantu baphesheya. Yes. Asicacise lokho ukuthi awuposi ngeposi. Uposa ngo DHL. Yes. Yena uma ekufakile imali uyifaka ngo MoneyGram noma ngo Western Union. Keze ukuthi kunga-clash lapho hayi ukuthi wena uzomhambisela phesheya. Yes, no. Cha ngimhambisela phesheya. Naye futhi imali uma iletha akayifake ngo MoneyGram noma ngo Western Union. Yes, uzoyenza njalo. Okay, 5,000 rand umuntu wesilisa, umuntu wesifazana ofuna ukuthandeka usuke ezotholana ngo5,000. Ngisoke ngizomnikeza i full package yakhona yonke. Angeke kodwa abdoda ngichazela ukuthi umuthwani nomuthwani. Okay, kodwa lento ayifunayo. Yes, lento ayifunayo isiphelele i5,000. Yes, i full package yonke nje iphelele. Yes, ihamba kanjani. Ngifuna sikhulume ngomuntu othi Babu Dokotela ungawazi umbuzo uMakhosi uMdlozi ukuthi isikhafula yasakha yini kulo 5,000 ngasithola ngesikhafula mangisifuna uthini? Yes, ungasithola. Sihamba nemithi yakhona futhi yokuqhuma kwazi ukumemeza khona umuntu la uqhuma khona. Ummemeze lapho uphinde umkhafule futhi nango 12 ebusuku. Uphinde futhi ngisho ebusuku futhi mhlawumbe la ngisi ngo2 am uzophinde futhi ukusebenzise futhi ukhulume nawo lo muthi lo la uzomsa umkhafula khona ngephupho ke. Wow. Makhosi kunabantu abathi wake wakhuluma ngezingcabo zemali, ngezingcabo zenhlanhla. But awuzange usho ukuthi uzenzela umuntu osuke nememngaki noma kwenzekani lapha encabeni? Engcabeni ngizongenzela umuntu at any age angikhethile. Noma ubani ngaba nemali? Yes, nanombana ngaba nemali angikhethile. Cha angikhethile. Ya awucaciseke nangu umuntu uyazifuna ingcabo zemali yini oyilindele kuyena emalini asuka fuza abe nayo usicacisela lapho Dlozi. Okay, ingcabo zami ke zayo ke imali siziqala ku 5,000 ziyahluka futhi nakho. Zachipa ngake zakho zami zo10 ncane zakho zo5. Hayi mina angifuni phela ngifunda umqondo iba no 10,000. Hayi iba no 10,000 ungenawo uyeke uzama uba noMdlozi lawo. uMdlozi lawo abasasha imali phansi. Hayi ngoba ngibiza ukuthi vese ngifuna u10 uba right u10,000. So mina ngi right u5. U5,000 yinto ukuthi umuntu aphathe imali. Yes, aphathe. Kunomuntu ofuna uthi uyahamba uyothwasa but abantu bakubo belo bemkhipha njalo. Yini lekhipha umuntu entwaseni? Uyabona Babu Dokotela imost yakhulukazi amathwasa ke manje isikhathini samanje kakhulu. Umuntu ngithi usephehlweni. Lapho ephehlweni afike khona ahlungumezeke. So ezithina siyinyanga
asikwazi ukuthi siphathe abantu kahle sibatreat ezabanye abantu yabo nemindeni ke yakhona wena nyanga mangakwazi ukukhuluma nomndeni wakho ukuthi no lo muntu uze ngokuthwasa la akazeli ngokuzohlukumezeka abe siqila sala ekhaya so ubona umuntu esehamba ke sephuma enyangeni kwesinye isikhathi idlozi lakhe limkhiphe lapho ngoba lisakwazi ukutolerate lo nonsense. Kanti yini elindelekelayo ukuthi uzofunda imithi uzokwenza newashing la ekhaya? Yes phela vele uzowasha linyanga kuphela nothi uzowashela umndeni wonke wasekhaya bona abantu abasebanqunye izandla yini bese ayefunda ke phela imithi angithi vele uzele yona phela. Uthini la? Bhala ngalomuthi uma ufuna ukuphuma ezikweletini. Ukhona umuntu okhipha umuntu ezikweletini? Yes ukhona Thongo. Just like last time ethi akhumula sikhuluma ngomuthi okuvala amashonisa. Yes manje ufuna abantu abathi banezikweleti bafuna ukuphuma. Yes bafuna ukuphuma nje ekweletini. So kunomuthi ke sivamisa usebenzisa esigodlweni osebenzisa ngawo uyaqhuma uyaphalaza ngawo uyakhuluma nawo uyakhipha nje ekweletini kakhulu ukwazi ukuthi uphinde ukwazi futhi okay mesikhuluma ngekweleti sikhuluma kunomuntu othi blacklisted. Yes ngikhuluma umuntu onekweleti zangempela ngikhuluma mina ngumuntu ozothi kunesikweleti sa 500 khuluma umuntu ozothi nje ake kade ngithi ngivule account mhlambe isitolo mhlambe ngathatha impahla ezifika la ku 10,000 to 20,000 angisakwazi ukuyikhokha sesengicela ukuthi ungikhiphe nje Makhosi uMdlozi. Yes bake bakhohlwa nje kimi yes I can do that for you. Uthi lungisa isigubhu owasilanda enyangeni noma esangomeni. Yes imake mkhulu lento oyibhala ayizuqhatha nezinye inyanga. No even noma kuthiwa iyangiqhatha phela anginandaba nalonto. Okay kunomuntu othi walanda into isigubhu kumuntu manje sithula senza ilutho simbukile nje somhlobisi. Yes uthini kulomuntu nalesigubhu sakhe? Masikhuluma ngakho ke lokho Babu Dokotela wena mawazi ukuthi walanda isigubhu la wasilanda khona so wasithatha wasesekhaya la sinavumela khona sizosibeka khona. So lesi sigubhu sakho uyabona ukuthi wena njalo mawukhuluma naso asinyaka nje siyakubuka nje so nalokho ubona ngathi impilo yakhe ibuyele emuva. So wena mawubona ukuthi okay fine uzama ufuna ukusilungisa you can call me ungichazela udaba lakho ufike kumina esigodlweni bese ngiyakutshela hamba kubuye naso sigubhu sakho sesiqala phansi sesihlambulule ngisicheck eqala ukuthi yini indaba isizathu sokuthi singasebenzi ukuthi ikuphi. Uma uzoqala ukuhlola u500 kuya ku1000 indaba ukuhlola kwena kuhluku khona abahlola ngo500 kuma khona abahla 1000 obhalwa nje mkhulu abanye bahlola ngo1000. Babu Dokotela ayingithi mangiqala ngiqala ukuhlola ngekhanda kuqala. Okay aba 500 ke lapho aba 500 yes. lapho Mangihlolela ngomlozi suke seku1000 ke so 1000 ukusho ukuthi wena uyazikhethela ukuthi mina ngiyakubuza mawufika kumina esigodlweni. Okay ufisa ukuhlola ngani? Ukuhlola ngekhanda ufuna ukuhlolela ngekhanda or ufuna ukuhlolela ngamakhosi aphezulu then wena ke uzochoose ukuthi no mina budget ingidida kumali ukuthi so ngenza lento oyishoyo. Kodwa umuntu akabe nawo 500 kuyaphezulu. Yes abe nawo kuyaphezulu angabe no 30 rand. Cha ungayidli lento uma ufuna sekunikeze umcebo. Ucebo bhala ukuthi ucebo wena la ngithi mina Hlula yini isizulu phela ayithi yazi ngaqhatha nasekanti isizulu angisana. Uthi mkhulu ungayidli lento uma ufuna sekunikeze umcebo yini lena ufuna umuntu angayidli umenikezwe lento? Ingulube nesikapho. Because first of all isikapho isonto kakhulu esivala idlozi because athi usibona isikapho mawusihlinza ukuthi asikhali siyayithulela. So isona ke sivale izinto kakhulu ingulube kuyayibulala kakhulu imithi. So ingakho ngithi mina ungakudli lokho ukuze ngizokwazi ukuthi sikusize lapha nalapha emcebeni wakho. Asikhulume nje ngengulube. Mina ngayidla ingulube ngifuna ukubona ukuthi yabona madela ngokubona. Ngifuna ukubona ukuthi ngizobona ngani ukuthi lento kufanele ngidla. Angayidla futhi angaba nalutho. Wa right. Right kakhulu futhi ngithe sengidlile yabona futhi ithonga kumele selifuna ukusebenza. Ehotela hleli phela uBabu Dokotela nento ebiza kaphalazisa kwekati. Kaphalazisa kwekati ngathi nje no more. Ngalo ndlela angidli inkulubi. Kwesinye isikhathi angithi uyazi ukuthi nangenkolo ezimina njengomuntu weNazaretha asidli nje angilokho ngisho kuyilokho ayingeni ngisho hayi uthi anidli kakhulu not uthi asidli kakhulu asidli nje kwa okay okusho ukuthi ingulube kufanele angayidli ukuthi umnika lento isikapho angasidli nje inhlobo lento yakho neshokhe ukuthi umcebo uyaza kena umuntu I'm 100% sure
I'm 100% sure. kodwa umuntu ufuna lento akayeke lento. Yes, yena nje uzoyika lokhu nalokhu then njobe sengikunikeza ke. Kodwa wena mase ngikunikezile wena wasebenzisa lokhu nalokhu, wena uzobe usuyibulalele nomcebo wakho. Social media bathini TikTok? Ufuna ukuthini kubantu ku TikTok? Yini ufuna ukusho kubantu ku TikTok? Le ngifuna ukuthi kakhulukazi angithi TikTok iwona busy kakhulu. So abantu bakubaningi kakhulu ku TikTok. So ngifuna ukubasharela some imithi kanje. Like sikhulisane sifundisane like yabo mangihlele esigodlweni mhlambe ngenze ivideo ngibachazela ngomuthi ukuthi nanku umuthi ukuthi modinga umuthi ukuthi okay namhlanje uzokhuluma ukuthi asike sikhulisaneni namhlanje uzokhuluma ngento ukuthi njenganalento Babu Dokotela ngithi usubonile manje ukuthi abantu besilisa sebeyantshontsha manje isikhathini samanje so nalezo zinto ke sikhulume yabona sikhulisane nje kanjalo ku TikTok kakhulukazi. Uthini account number yakho yakhona? Makhosi uMdlozi. Na ku Facebook futhi uyangifollow futhi page nami Makhosi uMdlozi. Nakhona bazokwazi bakuthola. Yes, bazokwazi. Inamba bazokuthola kuyona 0733 46 5204. Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabulile bese noMakhosi uMdlozi. Umdlozi wakhona MDLOZIEH sokwazi ukuthi nimfollow. Siyabonga. Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex, thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi akadayisa umshwalense.